Ngikubingelele mbukelo wami phinde ngibukele naso osukwini lanamuhla. Mbukeli sisemunye sendawonye njengoba sihleze siba ndawonye insuku zonke. Mbukeli usabingelelwa inkeshezane kashukela. Eyasalazi ukhumezanga kubethalathula kwelasenkandla. Mbukeli sisemunye sendawonye engosini yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Mbukeli namhla ke mbukeli saphinde ngathi hayi ake ngithi qha mthushu ngiza ngedwa okanyambose cha usabambekile lapha abambeke khona kodwa yeza uyabuya sazoba naye ndawonye. Mbukela namhla ke mbukeli ke cha ngithe angiphathiswe ngomunye wababukeli wathi hayi naye akanginikeze isihloko afisa ukuthi ngikhulume ngaso olwazini enginalo ngaso leso sihloko. Okusho ukuthi embukelo wami isihloko sami engisiphethe namhla sifundeka kanjena. Ngikubingelele nketshezane ngikubingele emhlonishwa. Ngithi ake ngibuze mntakababa ukuthi olwazini lwakho uyazi kanjani le ndaba nasi izulu sisidida. Kunenkulumo lapha ethi umalume uyaluma. Kuphinde kuthiwa umzala uzala indodana. Ngithi ake ngizwe lapho ukuthi kusuke kuyisima kanjani luthini ulwazi lwakho mfo wasenkandla ngoba manje yangidida lento from Maketango Mchunu. Awu angibonge phakade. Ngibonge Maketango ukuthi nawe ulethe lesi sihloko silethileyo. Mbukelo wami ngizokucela futhi nginxuse nxenxe nakubo abanolwazi lwezincwadi lolwazi lwemfundo ukuthi bangahlehli bakwazi ukuthi uma sinengxoxo nami ngiveza ulwazi engisuke ngiluveza nokwasey'ncwadini phela nakho usondezeni sizwe nina benkosi. Okusho ukuthi mbukelo wami uma ngaqala nje ngingene odabeni olukhuluma ngokuthi umalume uyaluma bese ngilandela ngomzala uzala indodana. Mbukelo wami ake ngiyibeke kanjena. Uma ngabe ngiyithatha lenkulumo ngiyihogela ngizophoqeleka ukuthi ake ngiqale ngithi kwalona igama likamalume olwazini engalitholayo kuvela ukuthi lisungulwe kanjani. Okusho ngaphambi kokuba ngingene kumalume ngizocela ukuthi ngingene kumama ngoba umalume nje ingoba umfowabo kamama. Babukeli uma ngabe ngiyithola lenkulumo ngithola ukuthi igama mama livela kumntwana uma ezelwe eyingane. Lokho sithi uswana. Okuyena owayekuvela ukuthi wayethi uma ephethwe noma hleze usehlala akasaphili ngokulala useyayihlalela
uma edlala uzozwakala ethi ba pa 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 noma athi ba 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 noma athi ta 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 usuke eyidlalela lapho. Ngakho-ke uma ngabe kodwa esethe mama mama wayesuke esekhathele ngoba emva kwalokho kwakube sekulandela isililo wayebesekhala. So-ke abadala kuvela ukuthi-ke bona base bekuthatha uma esabiza igama likatatatata kusuke kusadlalwa lapho kusuke kusemnandi noma ithi baba baba kwakusuke kusemnandi lapho. Kodwa uma engasafuni izothi mama bese iyakhala. Sekudingeka manje unina kubeka ayithathe-ke ayiphumuze ngoba shuthi nomgogodlo usuke usukhathele ngoba phela wayengakajayeli umntwana uthothi usanda qalisa nje nokuyihlalela. Omthatha kumama wakhe ebese-ke emncelisa-ke unina-ke. Sebethatha-ke besusa lapho-ke abantu abadala ukuthi hhayi, futhi uma ethi mama usuke esesho wena umama kuye. Ngoba sikhathi sonke sesiqaphelisile ukuthi uma waqala nje umntwana wathi mama usuke esezokhala. Futhi lapho usuke esedinga isandla sikanina. Kodwa uma esathi baba noma ithi tata usuke esayidlalela okungenzeka ukuthi lowo msindo singawunikeza uyise ukuthi njengoba ethi tata nje uqondise kuyise noma ethi baba uqondise kuyise. Mbukeli wami uma ngabe ngiyithola inkulumo ngithela ukuthi-ke njengoba ebizwa ngokuthi mama futhi ngumma nakuye kumfowabo wakhe kumama wakhe umntwana futhi unikezwa leyo ndawo ukuthi yena umama kuyingane, kepha ungumama wobulili besilisa. Abanye bathi ubulili, abanye kuvela ukuthi babethi bona ubulili besilume. Kuze kuthiwa lume kususelwa ekumeni kwesitho sangasese sakhe umuntu oyindoda. Bathi uma ngabe siqalekiswa siphuma sithi lu sibheka phansi. Ebese lapha phambili-ke sivuleka sithi mme. Kwathiwa ubulili besilume. Abanye bathi ubulili besilisa. Wabe susela futhi kuma kwesitho sakhe sangasese esithiwa simasithi li. Ebese phambili uma eseshobinga kube nomsindo othi sa. Okhomba ukuthi kunesenzo sokuchama. Lokhu okubili-ke babukeli kuvela ukuthi kwakuyona ndlela okwakudalulwa ngakho ubulili bomuntu oyindoda. Usho ukuthi ngizothi umuntu wesilisa. Ukuthi umuntu wesilisa noma umuntu wesilume. Yingakho-ke kuvela inkulumo ukuthi ngumalume ngoba ungumama lo muntu enganeni. Kepha uma wesilisa, uma wesilume. Yingakho kungumalume. Ngakho-ke kuyadida-ke mbukeli uma kuthiwa umalume uyaluma. Uluma kanjani ngoba ngulume hayi luma. Okusho ukuthi kukhona inkulumo engeyinkulumo. Kepha inkulunywana kodwa egcina isinikezwa iqholo neshashalazi lokuthi iphile kube ngazathi ithi iyinkulumo eqondileyo kanti cha. Akukho ekuqondileyo okule nkulumo. Ngoba ngumalume hayi umaluma. Akulunywa la kepha ubulili lume.
lu bese kuthi mme ukuvuleka phambili ngoba phela abanye abantu babengasoki kuthi kusuka ijaba kodwa babeqhatha lokuthiwa uqhatha kuba unqanyula umthambo ngeshoba lenkunzi ebese ke isikhumba lapha phambili ngabe savaleka sivule ijwabu leli kukwazi ukubonakala inkanda ngaphakathi kodwa ibe engasokile futhi ke manje indlela oyona ungathi kuvulekile kuthe me kwathiwa malume ngakho-ke angifuni ukuqamba amanga nabe Nkosi ngithi kukhona engikwaziyo ngokuthi why kuthiwa uyaluma mina angazi ukuthi kuhlangana kanjani. Awe ngibuye-ke mbukeli-ke manje bese ngingena-ke manje kumzala. Umzala mbukeli-ke umntwana ozalwa ngu-anti ngolimi lwanamhla. Nakuba leli gama lika-anti ligama lokuthekelwa, igama elilandwe kolunye ulimi lwabantu bebala elimhlophe elingenakhanda olifanela nje nenkukhu uma inqunywa intamo ikhanda lashumpulwa bese iyekwe ihambe ibhubhuze ihambe iyishayisa. Igama nje mina lingalibiza ngesimo esinjengaleso ngoba u-anti uyamthola uma ngabe kudadewabo kababa wakho, uyamthola u-anti uma kudadewabo kama wakho, uyamthola u-anti uma kuwumuntu oncedisayo lapha ekhaya futhi oqhashiwe ukuthi ancedise lapho. Okhomba leli gama alinabo lona obuqondileyo. Kepha siyalisebenzisa phela ngoba sihlakaniphile nalisebenzisa lisetshenziswa. Kepha igama eliqondileyo lethu singamaZulu bekuthiwa ngubabekazi. Kusho ukuthi ngubaba. Kepha owubulili besifazane kusho ukuthi ingakho kunokazi. Njengoba uyawuzwa kuthiwa khona umalumekazi, khona ukhokhokazi kanjalo. Ngakho-ke mbukeli-ke uma sikhuluma ngawo-ke umzala-ke umntwana osuke ezalwa ngubabekazi wakho futhi ingane kababa wakho, leyo ngane ingumfowenu, leyo ngane ingudadewenu. Ngakho-ke umntwana ozalwa yileyo ngane ungowakho nawe. Uthi baba kuwe okanye ehlesimbeni athi malume ukuthi wena kumzali wakhe kuphoqa ukuthi ithi malume. Esimene sikamzala kusuke umntaka anti futhi umntaka babekazi. Yena uthi wena umntaka bani kamalume. Futhi lesimo siyaphambaniseka kanje. Wena ngapha umntaka malume, yena ngapha umntaka anti. Kodwa nobabili njani nithi mzala. Futhi ingane ezalwa oyedwa wenu, ingane yakho nawe wena omunye wabo. Yingakho kuthiwa umzala uzala indodana. Okusho ukuthi indodana lena ifanele iyazi indawo yokuthi uyayizala nawe yize ube nini kodwa ungasuyena umzali ngqo. Kwesinye isikhathi futhi kungesona ngisho nesibongo esisodwa kepha ngenxa yokuthi ozala yena uhlobile kulo munye ongaphe ohlangothini lwesokunxele. So-ke inkulumo ethi umzali ozala indodana olwazini lwami mina ababukeli ngiyazi kanjalo.
angiyazi ukuthi kusho ukuthi umzala nomzala sebengalala embhedeni bazale umuntu. Angiyazi kanjalo, kepha ngineqholo negqabho lokuthi ababukeli bazokwazi ukuthi bakhanyise emakhona lapho engibhimba khona noma lapho engishayisa khona, kodwa-ke nami ngiveza engikwaziyo ukuthi kuthiwa into enje ihamba kanje noma ibihamba kanje, yingakho ibiwukuthi. Ngakho-ke ngiyathokoza mfo kaMacengwane, ngiyathokoza Magedango ukunikeza lesihloko unikeza sona, nakuba sekungazathi ithi ngisazi samasiko, cha, nami lokho engisuke ngikwazi ukuthi ngiveze olwazini kuhle ngiluveze, ukuze nomunye umuntu akwazi ukuletha olwakhe siliqhathanise, sikwazi ukuphuma nenkulumo ekwazi ukusikhomba lapha okufanele siye khona singabantu. Ngakho angibonge nabenkosi, angibonge isikhathi sonke nje sethu ukuba ndawonye, isikhathi sonke senu ukuyidela nilandele okusuke kwenziwa la ngaphakathi. Uma livuleka futhi ibanga Hlasimbeke ukuthi angiveli, kusuke ngisabhajiwe ngoba kuningi nina benkosi umuntu abhekene nawo, umhlaba niyawubonani, uyazamazama. So siyaye sithi izinto siyayihlela singabantu, uthola ukuthi akwenzeki indlela esifuna ngakhona, futhi akwenzeki ngesikhathi esifuna ngakhona. Ngakho asibekezelane nabenkosi, siqhube nje siye phambili, sifuqe ingosi yethu ukuze kube kufinyelele lapha okufanele ifinyelele khona. Ngiyabonga. Thank you.